Namanje uyayazi lembuzi noma uyazi? Imbuzi bhuti angiyazi. Namanje usaphika? Angiyazi imbuzi binexolisi. Yona bhuti kuyadlala. Usafuna ukuthi siphinde futhi lokho siphinde sijike emakethe? Ebhuti ngizothi yabo nje manje awukhuluma iqiniso. Vuma bafu imbuzi yasokho udaba lakho yabo. Siqede ngasikhotha udaba lakho sibothi. Babukeli nginibingelele emakhaya utrailer lo unogwaja uphula izinja nezinjakazi ziyasaba umjawo zamjaha ziyaphuka enqola elayisha zonke inkinga zabantu kuphi na eningizimu Afrika anda ishow silungisa ikhanda bafethu namhlanje sishow silungisa ikhanda kunogwaja sambile silapha endaweni yaseJozini esigodini saseshow lapha khona umfowethu asibhalelile wathi nogwaja nethimba lakho ngicela ukuthi usondele ngapha khona udaba engifisa ukuthi ungilekelele kulo kodwa ke angananazi kakhulu ngoba sesambe safika ngicela ukuthi ibhuti omdala ngithathele lithuba ngikubingelele ubingelele ababukeli beshow silungisa ikhanda ngiyakubingelela bhuti ngiyababingelela nababukeli emakhaya ukhulumayo Sibusiswa kaMkhwanazi bhuti omdala ngiyabona lana bhuti uSibusiso ukuthi uma sitreka kuma emails ukuthi usibhalelile wathi asondele sizokulekelela kwenzakalani yini le office ukuthi sikulekelele ngayo ngunogwaja sishow silungisa ikhanda lapha bhuti ngidinga ukulekelelwa nginenkinga la ekhaya ngoba nje ngumfana ubaba akekho usemantohweni yimina obhekile isilwane esiphila ngaphansi kwaleli khaya nasi sibaya sakithi bhuti omdala lapha sinokudukula sengilahlekelwe izimbuzi zazambili kodwa ke esekwenzeke manje kuyadida ngoba ilahleke isesibayeni and futhi ngiyezwa nangamahebezi ukuthi khona osekwabonakala etatama naye ebusuku ebonwa omunye umuntu ebeyisukele endaweni yokuqeda ukoma Okay bhuti omdala kwenzakalani because ngifisa ukuthi ungilandise ngoba lana into eveza uveza ukuthi ulahlekelwe izimbuzi ezimbili liyoqala yona yalahleka kanjani leyo kuqala yaphuma nje kuseni ngaya ezinye zabuya ntambama yona yangabuya ngaqhubeka ngacinga ngayibheka kodwa futhi angiphindanga ngayithola ngoba sekukwenzeka futhi ke sekulahleka nanayi le esilahleka phakathi esibayeni ngiyivalelile isekhaya ngiyakuzwa qhawe okusho ukuthi kahlahle kule ndawo yangakini kukhona amasela le ndawo sakho labantu abantshontsha imbuzi isikebha sikho le ndawo bhuti ngeke ngazi kahle nami bhuti ngoba kule ndawo nathi singabantu abafikayo asinaso isikhathi eside sihlala la kodwa nje isilwane sala ekhaya sesijwayele futhi naso bese sijwayele indawo ngoba bese sihamba siyodla siphinde sibuye la ekhaya ngiyakuzwa bhuti omdala ushuthi kahlahle nabantu abafika umuzi musha la manje bhuti omdala ngiyakuzwa la uveza ukuthi khona amahebezi oke wawezwa because kahlahle ushuthi umkhondo sinawo ukuthi lembuzi uma sisuka la kumele sekuphi kwenzakalani ngomkhondo mhlambe amahebezi athini kukhona sebengixoxe bangikhombisa yena lo muntu oseke osolakalayo nami ngahamba nganyonyobela ngakhona ngayopopola kodwa ke umuntu engimsabayo ngoba angimazi ukuthi uphila empilweni yena ngazi ukuthi umuntu impela ophila ngabo ubugebengu hayi bhuti omdala ngoba uthinte thina sishow silungisa ikhantri ngithemba ukuthi usizo uzolithola ngoba asikaze sahluleka futhi asoze sahluleka ngicabanga ukuthi wena bhuti omdala asivedane njengamanje ngoba uthi umkhondo nawo ngicathi sivedane esipompele ngakhona simthole sitsho ukuthi ukhona lo mfo ngoba lembuzi yakho kumele igcine ibuyile ekhaya ngajabula kakhulu bhuti omdala mangasizakala kukho konke lokho nami ngidelisa inhliziyo mawuthiwa ngiyitholi ngixole kube kanye hayi ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi asivedane sishonele ngakhona bhuti omdala siyobona siyamthola yini nomfo bafo ngibona lo muzi loya lo bafo yabo indlakhe le levelayo nayi le stin le vetama asingenini kodwa aziyabo umanxosi basingena asingajampisi and akangaxoxa ngoma ixove dasuke ebaleke yabo bafo ngicabanga lapho ezokuphepha kusekumele ziqine ngempela ke manje abafethu asingenini ashoneni khona yabo hayi kodwa asingajampisi ke hayi singajampisi Amataya isikhumulo isiqongo mina umuzi wesela kanhlanje yesela najampisi cha wathuka kwenze njalo mfethu manje uthi ngiyamangala manje igqoko madoda lekhaya ngeke qhawe liyashisa lelanga cha phela madoda ilanga liyashisa madoda igqoko kumele iphume na kanjani ngempela obhuti
mina ngicela ukuthi bhuti ngisikhiphe kodwa lo mfo angeke khona esikhiphe because abo bafuna khona udaba esize ngalo yabo. Manje wena bhuti khona umfowenu esimfunayo mfowethu yabo ungadideki nje usibona sengiqhamuka nami ngihamba nesikole ngiyazi vela ungazi mina abaningi bangazi ngonogwaja yabo so khona umfowenu esimfunayo sami simbheka bafuna akukhona nje intombi khona esifisa ukuthi simbuze yona yabo manje nami ngithi mangihamba ngiqinise ezokuphepha mina ngiphuma kwishosi ngo600 yabo. Manje uthi umfowethu ufuna oba mina ngaphethe ngibona namakhamera manje. Ungadideki bhuti mhlambe nje ngasho ukuthi ufuna unogwaja yabo khona nje uthi unogwaja yabo. Yeah. Okay, angeke ngisondele ngithi umcela manje. Ya awuzame impela cha ngoba sifuna ukuthi sithi ukubhungabhunga naye. Eliyashisa ilanga cha elanga kini uyosixolela bafuna ukufaka igqoko siyaxolisa nje cha kodwa liyashisa ngempela ilanga bafu. Oh yeah. Angeke ngimlanga. Hey bhuti. Hamba kanjani cha? Baba. Bale uyaphi lo? Bale uyaphi? Wenze njani? Wenze njani cha? Yazi umsebenzi ozavedala nje wenza walula. Uthuswa yini? Sibuye nayo la emthunzini liyashisa ilanga le ndawo la ngakini. Kwenze njani? Kwenze njani? Singakushayi wenzeni? Wenzeni ngoba singakushayi? Ngathi uvuka ucula nje. Kwenze njani? Manje wathi singakushayi? Ngaba futhi ngithuke kakhulu. Manje yini ubalekela bhuti? Ngiyaxolisa bafethu. Khona kwaziyo nicha wabaleka. Angazi lutho bafika benqaba mama. Hey. No, bafu. Kahle ndoda sifuna wena la azi nje umsebenzi wethu uvetala wenza nje walula nje kakhulu. Kwenze njani cha? Awukwenza ngani bafethu? Uzuyahefuzela nje abalela bone nathi lishisa kanjani. Abantu ngibona ukuthi bangihlasela endlini. Hayi kanti awuhlaseliwe bhuti sizokhuluma nje nawe kahle. Igama lakho ngithi iqhawe uphutha. Yebo bhuti. Cha ngicela ukuthi usondele ngapha ngangimina mhlawumbe lo mjida eyokubona kahle. Igama lakho uphutha ngiqhawe. Yebo bhuti. Leqhawe uyalazi le ndoda esihamba nayo. Lutho angimazi impela kodwa kana nginako ukubona la hlala khona. Uma uyakwazi umbona la hlala khona. Yebo bhuti. Le ndoda lena. Wendoda yini vele? Wayefuzela nje. Uyabaleka. Shuthi lento okubaleka into oyijwayele. Hayi lutho bhuti wami songathiwa kakhulu mengivuka umfethu ngicela lapha. Yini uthi usoyisigore ihamba naso? Siyathusa kakhulu. Hayi webhuti kanti khululeka ke. Sizoxoxa nje nawe la qhawe. Bhuti omdala ngicela lo mfo lo ngoba uthi wena awumazi. Ngicela lo mfo ngimnika ithuba esho ukuthi ahlahle sizeleni la. Lana ndoda size ngalembuzi intondolo ebomvu enempondo ezinde. Bhuti angiyazi ngalomntana mama thina yazi mfowethu angiyazi. Kwala ekhaya ngihlala khona nje akunamphotho mfowethu. Awuyazi into entondolo ebovu. Yazi wendoda wena uca mhlambe siyadlala uthe uphutha. Yebo. Manje webhuti kodwa efuka ibuza. Because yazi khona into esolisa. Izinyo lakho leli lakhishwa yini? Hayi bhuti ingozi yemonto le bhuti wami. Ingozi yemonto. Yebo. Hayi wena bhuti yazi ucathi kuyadlala. Intondolo ebovu awuyazi le ubhuti lokhu ayibuzayo. Angiyazi impela. Eyakwamkhonazi. Hayi lutho angizazi ishimbu sami khona bhuti wami ngiqabana. Mana webhuti. Entshongwe usuke uyofunani mathi uya entshongwe ngoba uthi le ndoda ukuyibona. Entshongwe usuke uyofunani. Kubo kwale ndoda uyazi khona. Ngiyakwazi mangidlula nje ngiyibona intombi yami bhuti ngapha ngiqonyiwe ngapha. Entshongwe shuthi uqonyiwe ngapha wena. Yebo bhuti. Kodwa futhi intondolo yakubo awuyazi akwazi uyibona. Hayi angiyazi abanqamba. Le ndoda icasi kuyadlala le. Wendoda ukuzwa ngami mina ngunogwaja uphula izinja nezinjakazi. Ziyasaba umshaba zomjahazi yaphuka ngoba nje kade ngikujaha manje wawa waphuka. Yabo. Ucathi webhuti kuyadlalwa la. Kahle bhuti into esize ngayo la wena phutha. Sizofuna intondolo, sofuna imbuzi ngoba kahle wena kuthiwa ubonakalile ebusuku.
imbuzi enjani uyiqhubha intondolo ebovu khona umuntu owakubona uyabo ngathi ikhathi but ikhathi konje uthe kwangabo bani kwangabo 10 kubheke ko 11 wabona omunye womakhelwane bami oyisukela endaweni yokucima ikomo. uyezwa ke but wena akekho umuntu owake wahlangana naye ebusuku entshongo awukaze wahambela le konjongo ikhathi zabo 11 12 ayilutho bhuti amangekho noludile mina ngisesontweni naloso sibambe inkonzo angekho impela uyasonta yini yebo ngiyasonta nje ngihamba amaphasika kanje wena qha ucathi kuyadlalwa la yazi yobhuti ucathi kuyadlalwa uyabona ngoba siphuma kwi-show sidungisa ikhanda sizolungisa la azile ukuzodlala nawo isikhathi nje sama game asinawo but ngicela ukuthi nje ukhiphe iqiniso kusayili ngoba uyabona kunento ngempela ethusayo ngawo awukwazi ukuthi thina siyafika la wena uyabala ngicela ukuthi but aboko manje sancenga but cela ukhuluma iqiniso intondo leyazi noma uyazi bhuti ami iqiniso lihle nje ukuthi angiyazi ngiqinisile bhuti ngizokubuza ka3 bese uma thiwa uyaqhubeka uyaphika bhuti ngicabanga ukuthi ikhona indlela elula engiyokwenza ngayo engike ngenze ngayo ukuthi umuntu enjani iqinisa agcine ezekhipha yabo bhuti omdala intondolo yalomfo uyayazi noma uyazi angiyazi bhuti wami bhuti ngicela ukuthi uyibuzele nawe udelisa inhliziyo ngoba lo mfo ngoba shuthi lento kahle kahle angani noma uzama ukushashaya noma webhuti ngicela ukuthi uyibuzele Mfowethu imbuzi yakithi awuyazi ngempela. Angiyazi bhuti wami ngiqinisile angiyazi Wendoda ucathi kuyadlala uyabona le ndoda le bafuna ngicela uke nje ukumthathe uke nje umhambise emoyeni nje eke nje hambe emoyeni ngamasibomvu nje khona into kulento akho ayihambe nje emoyeni webhuti ngicela uchama ucela uchama yebo ngeke bhuti ngikwazi ukukunika ithuba lokuthi uyocama okwagcina kwebhuti uzwila ngisikuthi le ndoda ngoba ikhambisa nje omoyeni kamnandi ukuthi usangaflya kamnandi webhuti intondo le yakuboka lo mfo uyayazi noma uyazi angiyazi impela bhuti wami weqhawe abokumanje okugcina ngikubuza uyayazi intondo la kuboka lo mfo lo angiyazi bhuti wami ucathi kuyadlala wena ucathi mhlambe sizoginqa idice nawe webafa ngicela ukuthi nje uthi ukukhuphula amafutha nje kancane ukukhuphula nje amafutha ezobona ukujida kudlala akudlalwa baba la akudlalwa baba la yazo baba akudlalwa yazo yabo ngoba sisho sidungisa ikhanda azidlali baba nabantu abayegila mkhuba baba fezo because abothi namanje sinofakazi bonke ukuthi le mbuzo uyayazi le mbuzo noma uyazi angiyazi bhuti wami angiyazi wena bhuti ucathi uyadlala wena ucathi kuyadlala yazini babukele sicela ukuthi nje shwi kancane la emakethe sobuya safuqa ukukona kancane insizwe sathi shwi kancane emakethe babukeli ngoba kade ngishilo ukuthi sisajika emarket awuthi ke siqhubeke nalo ludaba lalensizwa oliphika lembuzi ebovu yoqhawe ngisakubuza namanje uyayazi lembuzi noma uyazi imbuzi bhuti angiyazi namanje usaphika angiyazi imbuzi ngexolisa wena bhuti kuyadlala usafuna ukuthi siphinde futhi ilokhu siphinde sijike emarket bhuti ngizothi yabo nje manje awukhuluma iqiniso vuma bafu imbuzi yasokho udaba lakho babo siqede ngasikhothi udaba lakho sibothi silungisa kanjani bhuti imbuzi yazi noma uyazi bhuti imbuzi ngiyayazi uyaqala uyakhuluma ke manje now you are talking okay bhuti ngoba uthi uyayazi iphona le mbuzi ngoba siyayifuna phela manje bhuti imbuzi ngayidayisela omunye ubaba wangapha emkhayana wena qha uyadlala wena manje nje usenza ilimi lokuthi imbuzi awuyazi anti imbuzi uyazi ukuthi wayidayisa emkhayana iqhawe azilali la imbuzi nje manje sicela ukuthi lembuzi sambe sekuyilo baba lo siyayifuna lembuzi lena yebo bhuti ngikhomba cha uyayizwela lo mfo imbuzi uyayivuma ukuthi uyayazi imbuzi Yebo ngiyamuzwa bhuti. cha asambe naye madoda lomjida eyosikhombisa emkhayana kubuka lo baba asambe baba sidlali nawe la bambe lokhu mkhulukudu amasela azwani nawo azwana amasela asambe nise ekulo baba babukeli ngoba lana kade senibonile ukuthi kade sisuka la endaweni esigameko lapha khona kade sibambe khona nayi le ndoda eyumgulukude entshontshe intondolo yale ndoda njengamanje sesihambile sayisafika lapha khona athe yena umuntu owamdayisela imbuzi bhuti ikhona ngithi la iyona le ndoda yakudayisela imbuzi owayidayisela imbuzi yebo bhuti yona wena hayi ngiyakuzwa ke cha webhuti omdala sicela ukuthi isithathe ithuba nje sikubingelele nawe usixolise nje sesiqhamuka sesifake nezigqoko ngiqhamuka nesigora namakhamera kodwa ke khona udaba esizolungisa la njani sanibonani
Hayi siyaphila bhuti. Webhuti cela mhlambe uyichaze wena igama lakho because siyafisa ukuthola ukuthi kahle igama lakho ubani ngoba mina ngizoze ngiqambe bhuti ngendlela engidelela ngakhona and engikwade ngakhona bhuti. Angithinte ngisho ukuthi umdala kangakanani kimi. Mina ngumphiwa kaMenyuka. Umphiwa wamenyuka. Manje bhuti la engifisa ukukuthola ukuthi nina nazana kanjani naye lo mfundo. Umfo ngidayisela imbuzi lo mfo. Wakudayisela imbuzi. Wayibiza malini le mbuzi le? Uyibiza 300 imbuzi. 300 Hey. imbuzi yake 300 Angihluphekile bhuti. uhluphekele entweni yakithi Hey mandoda kahleni khona imbuzi ka 300. Impela wangidayisela. Webhuti 300 inganani mhlawumbe uma ikhathi ngoba nguzwa ukuthi intondolo mhlawumbe awuyikhathi inganani. yabona mfowethu intondolo leyana mangathiwa ngikhuluma ngokuthi nami ngiyayikhipha ngayibiza obomo 3000.5 3.5. akusimbuzi yokudlala le mfowabo baba Mana ke ebhuti manje wena okay uma ifika lo ezokudayisela imbuzi ngo 300 uthini kuwe ikhona imbuzi ka 300 bhuti. Wathi kuyaphuthuma mfowethu. Namanye ngiyeke imbuzi. Nawe wavetana wathi awu ngafuya mina kababa. Yebo nami ngayithatha imbuzi nami. Manje bhuti wena yini yakwenza le mbuzi yakuboka lo mfo uze nje noma usuyintshontshile uzudasa ngo 300 yini yayixinile engaka. Yemfethu mama ingane zami enganamali ingane ekhala. Kuze kuphuthuma. Hayi manje madoda ngeke phela le mbuzi mele itholakale le mbuzi madoda. Akwazi imbuzi ukuthi imbuzi yakuboka lo mfo ingadayiswa ngo 300. Iphi ndoda le mbuzi because njengamanje ndoda sizofuna le mbuzi ahlahle sizolanda le mbuzi. Azile qha ukuzokulwisa la sizofuna le mbuzi le. Hayi qawe imbuzi zikhona imbuzi sisemadlelweni okwamanje ngoba kusesemini. Manje okay wena le mbuzi yokhona ukuthi usinike because phela umtshida ni uthi wena wadayisela le mbuzi wayithenga wena. Angakhona ukuthi imbuzi nginike. Nginikeze imbuzi. yabona trailer konke mina okusho ngiyakuzwa mfowethu kodwa uyabona lo bhuti lo nale ndoda le badinga isikephe mfowethu beshayo benele beshawe ngendube bedele beyeka ukuganga wena bhuti ungathenga imbuzi ka 300 ngokuthini umdala ubaba nje umngaka ungathenga imbuzi ka 300 Nanempandla. ngokuthini uyayazi imbuzi ka 300 wena wakwayibona imbuzi ka 300 okazala khona imbuzi ka 300 wakwayibona Ayikho imbuzi ka300 kodwa lo mfo ngendlela. uyithenga kanjani imbuzi ka 300 shothi nawe isigebengu Cha ngisona isigebengu mfethu mina. manje wawuyithenga kanjani imbuzi ka Wena mfona 300 wayesheshisa nemfuthi yasheshisa lembuzi naye. Ila madoda acathi kuyadlala lawo. Amadoda ngicathi kuyadlala. imhlola Khona imbuzi ka 300. Iyangidida namanje lena mina. Ngeke madoda kahle hayi mina. badinga isikephe mfowethu labantu badinga isikephe ngingakhokha noma malini mangumele ukuthi nje beshawe Okusho ukuthi ahlahle- ngisho yokugcina Okusho ukuthi kahle noma sesitholile imbuzi iskepha kahle ngathi kumele sifoneleke la madoda azothi uqoda qodiseka nje kahle. nenhliziyo yami yogezeka Ndoda akathi ufuna ukuyikhalela yini ndoda uthi indoda. Futhi bhuti ngakhothi ngininike lembuzi mina. Ngoba mfethu ngizobonana naye Hey. mfo mina nganikeza imbuzi. Hey yakhala manje itshebe. Iyakhala manje le bhadla le. Imbuzi mina. hayi naphizu kodwa isikephe siyadingeka la Nembuzi nganikeza. Yini qawe ubasikhuluma ngesikephe washeshe nje wathi hayi mina ngakhothi ne. Sayiza kuthida isikephe qawe. Cha isikepha sikasi ngithithi nje ubona abantu babathi babathinta ngoswazi. Shothi uyasaba isikephe ingakho uthi hayi le mbuzi zosinika nje kalula. Nginganikeza imbuzi bese ngiyabonana mina nomfomi sibona kanjani mina naye. Indabeni imali. Indaba Vele yemali. thina kahle asihlangene kahle thina sizofuna imbuzi. Kahle umuntu kahle no two madoda isikephe nasidinga madoda. Cha sayiza kuthinta ukuthi isikephe uyasazi isikephe. Hayi futhi sasengithinta isikepha ngoba nami uganga into athi ngayijwayele bengibanjwe indlala nje. Ngiyakuzwa cha yazini sicela ukuthi njengamanje uthathe uyosikhombisa le mbuzi because imbuzi yakubo kalomfo kumele isambe nayo lentondolo lena lokho kwenze imali uthi nidayisele imbuzi asisahlangene mana webhuti khona into engifuna ukuyibuza la ngapha ngowasambe lo mfo ngenkathi wena uzomdayisela imbuzi ipromise wayephethe noma engephethe Ayo ngayiphethe phomete akaze anginikeze impela. wena uyithenga kanjani imbuzi ipromise ingekho Ukuthi wathi kuyasheshisa mfethu mfu. cha wena nje kahlahle nawe uyaboshwa manje kahlahle nawe kahlahle iskepha kahlahle nomabili kumele sinithinte cha iskepha athi kumele sisifonele iskepha yebo bhuti ngiyojabula futhi nami makuwangenelela sona la ngoba impela umoya wami uyogezeka umuzwa ukuthi usudelelele kakhulu abantu bezenzela nje imbuzeni ezikababa ngoba nakho nifike endaweni ngoba singabantu bokufika emadoda mina yabona into engixaka wena cha umdala unanentshebe enempandla uyithenga kanjani imbuzi kumuntu ipromise ingekho indlala kahle asho nawe uyayitshontsha lezi imbuzi lezi nobabi nentshontsha lezi imbuzi ziningi imbuzi kahle esazovela la ukuthi uqhawa ngitshonje iqhawe mina. Yabo. Ngoba mfuna wafika axakile naba ngidayisela lembuzi naye. Yabo.
Ongenzeka ukuthi nalembuzi yakithi yokuqala yalahleka yathathwa nguye lo. Hayi nami sengiyasola qhawe. Yabo nami sengisola kanjani. Le mbuzi ahlala qhawe man, imbuzi yakuwa leyo mfo yokuqala uyazi yona. Angiyazi bhuti wami. Webhuti ngicela mhlawumbe ukuthi umtshela umbathu yayinjani mhlawumbe oyikhumbula. Kwakuyisiphongo esimhlophe esinokumnyama la esiswini. Hayi angisazi. Esumshivi esingenambongo. Angisazi bhuti wami phela ngiqinisile. Ubuqala nina bhuti ungitshontsha ngale mbuzi. Bengiqala ngoba bathi ngibanjwe indlala mfethu uma ngiyachaza. Nasekuqaleni uzovuma kanjani manje ngoba uphikile nasekuqaleni? Angumuntu otohozayo emasimini bafethu mina. Manje uma utohoza untshontsha kanjani noma ukuthi umama wengane wayesexini. Wayengixina mfethu ingane ekhaya nami ngidabuka ukuthi ingane yami bafethu. Hayi madoda ngeke. Kodwa ngoba ke qhawe sesifikile entshebe yempandla uthi wena lembuzi yokhona usinenge ngicela qhawe nje ama lembuzi uhambe uyosikhombisa so khona ukuthi sithole kuphi lezi imbuzi because ilanga liyashisa manje imbuzi akubo lomfomini esambeni Aqhawe sidlela ngapha amadlela ngapha qhawe amadlela khona ngicela madoda sambeni soyibheka lezi imbuzi because mina mfethu ngunogwaja lomjida kumele ubulungu sehambe benzakalile imbuzi akube hambe eyitholile madoda asambeni ahambe qhawe uyosikhombisa lezi imbuzi zidlela kuphi because ayifuna lembuzi nawe qhawe isikephe sosithinta nazi ke lezi imbuzi la nazi Na yiyo ke imbuzi yakithi, na intondolo yakithi. yiyo le Hey, qhawe hey intondolo engaka hey, ngaze ngajabula ukuyibona, ngaze ngajabula. Hey, madoda kodwa mfowethu ngikone ngani ngempela uze ngempela uzongena ekhaya lakithi uzongena esibayeni sakithi ubuya mina vela ngoba ubona ukuthi siyafika kule ndawo. Cha bhuti wami angibulawa indlala. Ibulalele ekhaya imingaka imizi kodwa wakhethwa wakithi wena. Bhuti ngasuka namabothi lapho iyona mina ngiphuthume kuyo bavele yona singadibana nayo kuqala. Hey trailer mfowethu, ayi angisenawo amazi kodwa ngiyabonga ukuthi isilwane sakithi sengize ngasibona futhi ngiyajabula ukuthi ngizobuyela nasemumva ekhaya. hayi anginankinga qhawe thina sishoba silungisa ikhanda sohle silungisa bafowethu ngicela nixolisele lo mjida nikhalele ngoba njengamanje ngoba imbuzi sesitholile ngoba sibone nayo njengamanje sizonibizela isikeve manje ngicela nixolisele nikhalele nibothi nikhalela kanjani because imbuzi sesitholile yena lo mfana mina ngichaphaza yena ngoba uyangichaphaza wena lo baba lo mina madoda ngingali madoda phambi kwethu na baba wena okweni lokho ke madoda okweni lokho asihlangene thina nakho madoda asihlangene thina nakho madoda lokho ke ntshebe enempandla asihlangene thina lo nalo baba kodwa ngichaphaza lo baba lo okweni lokho ke asihlangene madoda mina njengamanje isikephe doda lo mdoda kumele nibizele isikephe kuthini madoda ngicela ukuthi nikhalele madoda because mina kuyoba buhlungu mathiwa niyashaya kodwa vele isigebe kumele sishawe awuyikhalele qhawe awuyixolisele umjida ungasholaza uthini le ndoda leyo Mina bhuti njengomuntu nje otohoza emasimini ngingasho ukuthi mangibamba lokho ngikubamba lapha ngo-1000 ngizoletha lapha kwengikhale ngoseme ngixolisela. Anginazo. Lapha mfowethu awuganganga emzini wami, ugange emzini kababa. Ngeke uxolise kimi, uzohamba uyoxolisa ekhaya. Uxolisa kanjani kimi nginomuzi mina? Ngoba mina ngumfana ngihambe ngicinga into yakithi edukile. Wena uzohamba uyobhekana nobaba uxolise kuye. Lo owonile ngokuthi uthatha into yakhe. Yebo bhuti kezwakala angazi baba uzongithini kodwa ngosema nalutho. Wena ucabanga ukuthi uzokuthini makuthiwa uwenza lento oyenza? Ngibulawa indlala baba. Uzohamba uyobikela yena ukuthi awubuyela lo endlala. Qhawe ntshebe uzobizela isikephe baba njengamanje awuyixolise njengowena umuntu owathenga imbuzi ngiyali umjidi wokuxhaphaza awuyixolise le nto ngoba mhlahle nikangile no2 ni wrong madoda vo ngixolisa mfowethu mina ngixolisa kodwa mina ngakhokha mina ngakunikeza enye imbuzi mina ukuthi ngiswele into ukuthi mina bathi ngilembuzi lempilo wangidayisela imbuzi ngizoyikhokha mina imbuzi mfowethu okusho ukuthi wena ntshebe uthi nawe uyayixolisela ngoba manje ususabelele lesikephe lesikebe ukuthi isikebe songishaya baba siyathithana isikephe ungafisi baba sikuthithi uyabona ngoba nje intshebe le imnyama nempandla zoveta ayisuke zonke baba lezi ndwele isikephe asidlali baba hayi mfethu ngizokhokha mfethu ngizokunika imbuzi mfethu ukuthi ngisabeza isikephe songishaya isikephe mfowethu okusho nawe usho ukuthi kahlahle baba njengamanje semele sihambe nembuzi ezo2 manje usho ukuthi le ndoda ngoba iyaxolisa ifuna ukugeza negama layo endoda uyabona endoda kodwa ukuthi mfethu uyifake emanyeleni kanjani ngitshontsha kwakho mfethu Yebo futhi ngiyabona kakhulu ngonile impela. Madoda manje ke qhawe lezi imbuzi sizohamba kanjani because le mbuzi sifuna ukuhamba nawo manje hayi bangafika ntambama azoyilanda sivalele esibayeni ngoba phela namanje liyashisa ilanga bangafika ntambama azoyilanda lezi imbuzi ndoda ngicela ukuthi le ndoda uma sifika ke angingabuki ukuthi madoda imbuzi isinyamalele angeke inyamalale izoyithola imbuzi ezo2 ntambama iyayithola imbuzi ezo2 izoyithola ntambama
Babukeli niyayizwela ke nani lapho ekhaya sesihambile safika lana and imbuzi nani nayibonela intondolo isibhukabhuka imbuzi engadayiswa ngo-3.5 kodwa lamadoda imbuzi le ndoda le esemva kwami imbuzi idayise ngo-300 yathengwa yinayi intshebe enempandla and intshebe enempandla iyayixolisela ithi izokhipha enye imbuzi okwesiphongwana ikhona ukuthi ixolise kule ndoda if kahlahle intshebe enempandla ifuna ukugeza igama layo and nayo le ndoda le esigebengu ithi izokhona ukuthi ngoba iyatohoza emasimini ihlanganise imali engange-1000 izoyixolisela kubaba walomfo qhawe ngicela ukubela ngapha ku athi nje amazwi okubonga ongayibongela kuwo sisho Silungisa iCountry ngonogwaja nakubabukeli ekhaya. Bafowethu mina ngiyabonga kakhulu kuyisilungisa iCountry ngaphandle kwayo ngabe imbuzi yasekhaya kunamhlanje angiyitholanga futhi ngizacela ukuthi beqhubeke njalo besebenze besize nabanye abantu abalahlekene nabadukeliwe nomuntu olahlekelwe yinto ekwazi ukuthi ebhalele kwaSilungisa iCountry umsebenzi omuhle madoda kwande. Ngiyabonga kakhulu. Hayi kubonga thina qhawe ngamagama amahle. Babukeli nalapha ekhaya nayizwela umfowethu ngoba desession nanoma kuthiwe yiphi inkinga obhekane nayo untshontshelwe imfuyo imali khona umuntu oqolile kwenzakalani khona inkinga onayo thinta thina noma kuthiwa mhlambe khona nisolana ngokuloyana egcekeni nifuna ukuthi nihlangane nilokhuza nomndeni khona udaba enifisa ukuthi nilidingide nikhona ukuthi indaba zeni nixazulule thinta mina ngunogwaja sisho Silungisa iCountry sizofika lapha ku Facebook enkundleni zokuxhumana siyatholana ku Facebook ithi Silungisa iCountry sesho ukuthi nje Silungisa iCountry ku TikTok Silungisa iCountry email ungasibhalela ku email uthi silungisaiCountry21@gmail.com. Siyabonga babukeli emakhaya.